Khona enye insizwa yase Eastern Cape eyangibhalela nje umbuzo engawubhala na ku Facebook. Mangisuke ngikhuluma ke ngebhadi ngisuke ngikhulume ngento ecishe ifane nale. Lensizwa ithi ngizocela ukuyifunda nje ungahamba nawe icheck on Facebook page usizi lwensizwa se Eastern Cape eyalala endlini yomngani idakiwe kanti kukhona intombazana. Ithi lensizwa kunjani tata? Kunento endifuna ukuyibuza kuwe. I'm your fan on YouTube. I'm in Eastern Cape as we speak, but kunesehlo esindehleleyo. Kunento eyenzeke ngomhla ka1 January this year. Bekuselwa kumnandi sadakwa. Xa ndiyongena endlini ebendilele kuyo ngezolo ndifike ndilale kanti kukho intombazana yomnye esihle naye, but ngoba mina ndifike sekulate akhange ndiyibone enangoku ndingena endlini andayibona. I think ngoba nayidakiwe ndilaleke ndive ngomuntu endidlalisa kusho idlalisa isitho sawo sangasese. Ithi bese lo muntu akhwele phezulu kwami, then I responded sagcina senze sex. Ithi ngoku kufika omnye usisi asibone then ahambe kanti uyobiza indoda yalo sisi. Xa bebuya avela axhume lo sisi athi ndiyamdlwengula. Izolo kufika amapolisa ezondifuna kwafumaniseka ukubana sendihambile ndibheke eGoli emsebenzini, so wayovula icase ye rape. Ithiwa nibhuti into enjalo. Ngakhuluma naye lensizwa kakhulu. Ngakhuluma nje nawe kakhulu. Lensizwa kushuthi yathi mayingena endlini idakiwe endlini kamngani wayo kade kuphuzwa nje kukuhle yafike yalala. Ithi ayibonanga noma yafica umuntu wesifazane la endlini noma wangena lo muntu wesifazane yafike nje yana ngena empedeni yalala. Ithi kodwa emkhambeni kwesikhathi yeza umuntu eseyithinta thinta, umuntu oyithinta thintayo nayo ke ngenxa yokudakwa mayithi yezwa ikhona umuntu wesifazane lo ngithintayo bagcina beyenzile isex. Kanti kuzovela iqhamuka omunye usisi owazi indoda yalo sisi. Angithi abanye abantu besifazane utshwala buthi mabungena kubona bese behlela ngezansi. Kanti kuzovela iqhamuka usisi owazi indoda yalo sisi. Uthi lo mfo kuthe sebeyenzile nje kahle isex, uthe vele egxume lo sisi mayesebona le ndoda le ntombazana, ngoba le ntombazana yafika yababaza ukuthi hawu nenzani, yabo hawu nenzani. Yavela ukugxuma le ntombazana yathi ayangidlwengula. Yabona kwangazi ukuthi into nje waphuma lo sisi wathi ngisawutshela usibanibani ngisawutshela indoda yakho esho kulo, ngisawutshela indoda yakho ukuthi wena wenza umkhuba nalo muntu lo. So ke lo mfo yena ke ngokungana kwavuka ngakusasa wayigibelela wayeGoli ubheke emsebenzini, kwangena ucinga esendleleni ebheke eGoli wathi ufuna amaphoyisa. Emaphoyiseni usefana nomuntu obalekayo manje. Emaphoyiseni ufana nomuntu obalekayo. Lensizwa lingayibopha leli cala, lingangayibopha futhi. Lingayibopha lingangayibopha futhi. Ngoba enye into eyenzekile noma into eyenzeka kukhona into eyenzeka ongakuyishintsha ukuthi sex bayenza. Uma kuukuthi lo sisi wavuka baya kudokotela angitholanga lo, kodwa lo sisi mavuka kudokotela incwadi kaDokotela yafika yaveza ukuthi lo sisi wayenza sex nalo bhuti lo, ingaboshwa lensizwa. Enye into kumacala nje mawusuka uboshelwe rape, mawusuke nje uboshelwe rape, kukhona i-rape esuke ine DNA test bese kuba ne rape esuke ingena DNA test. For example mawusuke nje uzoboshela ukuthi wena kunengane kade lokho idlwengula kusukela uDisemba wonke nje, vele iDNA ngeke isasebenza lapho ngoba akusekho lutho wele kuleyo. Kodwa mawukade urape umuntu ngayizolo kwase kuba iDNA test kwathathwa igazi lakho kwathola iDNA yamesha, awuliphiki lelo ucala elinjalo. Awuliphiki lelo ucala elinjalo. Okungenani unganame icala nje line DNA test akufanele uliphike, especially mulenzile. Ngoba
okungenani unganamuthi siyathandana nalomuntu ngoba muzophika icala elinjalo vele lihlabe ngolife ngoba nayi phela iDNA undisputed evidence phezulu kwetafula. So nalobhuti ngambuza nje imibuzo neminingi ngase kumeluleka ukuthi uma kwenzeka iDNA ibuye ithi positive angaliphiki nje asho ukuthi silalile nalo sisi besidakiwe ebese themba uNkulunkulu wakhe ukuthi ngeke mhlambe limgwebe leli cala or ngeke mali imgweba ngeke limgwebe kakhulu ngoba masikhuluma ngecala le rape most of the cases hamba no life sentence usuke uthandaze kakhulu mali zokushaya ngo15 years noma ngo8 years or 10 years uswazi oluncane lelanga impela ke lolo usuke uthandaze kakhulu mali kushaya kanjalo. Maningi kamacala nje abopha insizwa uthola ukuthi umuntu wesifazane nowesilisa bavumelene kodwa ngenxa ukuthi uvumelene nomuntu angathandani naye ukuthi mase kuvela umuntu athandana naye bese vela agxuma umuntu wesifazane omunye ukujikela nhlezi uphezulu kwakhe mayibona ingene indoda akakuphushe wenzani abamba ikhanda wenzani udlawulelani bakhona abantu besifazane abanjalo avela khale kuze kubone yonke umlelo umuntu wadlunga kade kuuye othe woza hayi woza khuleka nami sekukhumbule nani kodwa nele ngabona ngene indoda vela shintsha gxumayo phezulu akushaya ngesibhakela we nanga ngidlangula akhale umuntu wesifazane kuze kube ngempela niyakholwa ukuthi lo muntu wesifazane ubedliwe ngulwa. Next time ngizoke nginikhulumela udaba khona udaba elikhulumbulayo lensizwa kwaseNewcastle sasenayo incoma yayifunda kakhulu iBhayibheli besibuza ngumfundisi ngizoke ngichazela ukuthi icala layo le rape idonsa life la ibopha kanjani kodwa umuntu wesifazane naye wayiphendukela kanje kukuhle nje bevumelene yamlanda kanti lo muntu wesifazane njoba imlanda nje indoda yabalandela indoda abazobongena endlini yathi siphe kwakhe yasiyangena indoda hayi wasegxuma lo wesifazane kanti ugxuma ubala ngoba indoda le ilokhu ibonile ukuthi akekho umuntu odonswayo labavumelene laba bantu kodwa lathi maselisenkantolo lafika lamnqumula life sentence lomfo okuyena wayelanda intombi but selixoxa ngelinye ilanga lolu daba. Thank you.